Inkosi ke engaze ngathela umusa ikubusise konke kuhambe kahle empilweni. Yenza okufanele usubscribe ulike video le. Qhubeka ube ingxenye ye-channel insuku zonke. Igama uPastor Ningi sibeka iphupho la elikaNkosi ngiphile Dungulu sanibona. Ngiyathemba bayaphila abantu. Ngicela ke la ukubuza kuchazana ukuthi uphuphe umuntu wakho egqoka impahla ezimhlophe from head to toe. So kusho into ehlukahlukene nje ugqoka impahla ezimhlophe. Asikhohlwe izembatho uthe manje izembatho ezimhlophe ngoba vele izembatho makuyizembatho it has to do with ibandla, inkolo, imimoya, ithunywa, idalwa. But manje sikhuluma nje ngempahla in general emhlophe. Yabo. Izingubo ezimhlophe. So uma uphupha izingubo ezimhlophe uphawu oluhle uma uzigqokile lungasho ukuthi kumele mhlawumbe uqikelele ukuthi awuzingcolisi futhi kubalulekile ukuthi uzigcine umnene unesimilo uqodo futhi udlalela kude nezenzo ezimbi naso sonke ngasonke isikhathi yabona. Ecclesiastes 9 verse 8 ithi ke let your clothes be white all the time and let no oil be lacking on your head. Number 2, uma ubuphi izingubo ezimhlophe uPaul uhluma uzigqokiswa olungabika ukuthi uliqhawe lenkolo futhi ukwazile mhlawumbe ukunqoba izono wanqoba isivivinyo nezilingo yabona. Revelations 3 verse 5 ithi ke he who overcomes will thus be clothed in white garments and I will not erase his name from the book of life. I will confess his name before my Father and before his angels yabona. Number 3, uma uphupha izingubo ezimhlophe uphawu uma uzigqokile olungabili uchaza ukuthi ungumsolwa ezingcolile empeleni. Uphupha ugqoka impahla ezingcolile olungachaza ukuthi wena ungumsolwa mhlawumbe ufuna ukudatshukelwa nokuthi mhlawumbe umuntu ocela uzwelo nokuthi mhlawumbe ukhombisa ukuyisola ngesenzo esibi yabona. Kepha uma uzikhumula usho ukukhuleka nokuthi mhlawumbe utholwe umsulwa ungenacala ungenasono phambi kwabantu nakuNkulunkulu futhi usuthethelelwe yabona. UZechariah 3 verse 4 ithi he answered and spoke to those who stood before him and saying, take the filthy garments off of him. To him he said, behold, I have caused you iniquity to pass from you, and I will clothe you with rich clothing. Number 4, uma uphupha izingubo ezimhlophe uphawu uma zigqoka umunye umuntu olungachaza ukuthi lowo muntu loyo ungumzenzisi mumbi kepha uzenza mhlawumbe muhle phambi kwabanye abantu ikakhulukazi uma ukuthi uyamazi lowo muntu ukuthi vele akalungile yabona. Matthew 7 verse 15 ithi ke beware of false prophets who come to you in sheep's clothing but inwardly they are ravenous wolves. Number 5, uma uphupha izingubo ezimhlophe uphawu uma zigqokwe omunye umuntu olusho ukulunga kwempilo yakhe lowo muntu loyo olusho ubuqotho lowo elisho ukuthi lowo muntu mhlawumbe unesimilo yabo futhi empilweni. Number 6, uma uphupha izingubo ezimhlophe uma zigqokwe omunye umuntu olungasho izinguquko ezinkulu empilweni yalowo muntu loyo ezizokwenzeka esikhathini esiseduze ngabe inguquko mhlawumbe ezinhle yabona. Number 7, uma uphupha izingubo ezimhlophe uphawu kwesinye isikhathi uma zigqokwe mhlawumbe uwe noma ke omunye umuntu lingasho inhlanhla lingasho injabulo nesikhathi sokunethezeka esifushane kakhulu esizolandelwa ukudumala nokuphoxeka yabona. Kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha izingubo ezimhlophe uphawu lubilichaza nje ukuthi lindile isikhathi sokuphoxeka ukudumazeka nosizi noma isifo esuke siza kungekudala. Siphethe ukuthi uma uphupha izingubo ezingcolile uphawu uma uzigqokile ngoba kusho ukuthi ubanjwe ubuvila umbozwe isono noma ke ungcoliswe izono owela kuzona. UZechariah 3 verse 3 ithi ke now Joshua was clothed with filthy garment and he was standing before the angel. Siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa ukuthi ulike le video, ungakhohlwa ukuthi usubscribe ku-channel, ungakhohlwa ukuthi ubuye from time to time vashela i-channel yakho. May God bless you.